Kwaqala kwenziwa investigation ukuthi lo mlilo udalwa yini, kwenzakalani. Kwabizwa amaphoyisa, kwabizwa yonke into, kwase kubuzakala ukuthi lensizwa le kade ikuphi, ize izifike lapha nje, ifike kanjani. Kwahlehlwa kwabangani otshwaleni, kuhlehlwa kubuye emuva, kwabonakala ukuthi kunomuntu la owaba nomxabana kathile mayelana nentombazane ethile. Kwalandelwa lapho, makulandelwa lapho kwabonakala ukuthi hayibo imkhondo ongazuthi iyatholakala inkinga. Makulandelwa lensizwa lena, kulandelwa kwangalandelwa lensizwa, kwalandelwa intombazane manje ukuthi lo muntu ugcine ehamba nobani. Kwatholakala ukuthi lo muntu insizwa le igcine ihamba nentombazane, noma abantu babephuzile phela izinto eziningi bengasayinakile, kodwa basho ukuthi cha, lensizwa le igcine ibonakala ihamba nalentombazane yasendaweni ethile usibanibani. Bafike bayilandela le ntombazane baze bafike ekhaya kubo, bayifica nayo ihleli khona, and bafike bayicela, babeyifica inayibazi zokusha. Base behlala nayo phansi bayibuza, ntombazane ushiswe yini? Hawu, intombazane inkosi yami nayo ikhalele, yagcina nje intombazane naye isaba, naye yagcina yakuveza ukuthi cha bise isuka kuloya muzi kanjani njani, kodwa iqale yangalikhuluma kahle iqiniso ukuthi ishiswe yini, kodwa yagcina yabona ukuthi la ayiliveze iqiniso ukuthi cha, siphume ngentuba, nami ngiphume ngesamagundane, siphaphame sihamba nosibanibani kushe endlini. Hayi, bavele babona-ke amaphoyisa ukuthi lo udingeka ukuthi ayongena emakhulukuthu. Bavele bayithatha intombazane ngendlela ekwenzeka ngayo, naye yaphendula ngayo. Kwabonakala ukuthi iyona le ntombazane le nemkhujane. Kungani yona ukuthi kusho umuntu angqongqo yona iphume ingashanga ithole umyocuko? Vele bayithatha amaphoyisa bayifaka ejele. Mabeyifaka ejele, intombazane ithi kwabonakala ukuthi hayi, intombazane izoboshwa straight. Ithe kusenjalo, insizwa le yangcwatshwa. Ithe mayiqedile nje ukungcwatsha lensizwa, hayi yafika lensizwa le eyayishisayo, ithe ihleli endlini yayo ebusuku, yasifika le ndoda kuyona. Ifika ishile injalo, ifike nje ishile injengoba kade ilokuzane laphayana. Yafika yeza kuyishila, ingabonakali imthuqazi, iwumlilo. Iza kuyona, yafika yangena ekamelweni kulensizwa, ivalile, yathi ya ndoda, sibanibani, wawungishiselani? Hamba uyo ekhaya, ufike uyobika ukuthi wena owangishisa. Hawu, lensizwa ithe mayithi yale kwanzima impela. Njalo lensizwa le ebusuku nasemini-ke manje le ndoda biyifike esimini, ihleli ngisho nasemini nasebusuku. Ithi wendoda, ma ungafuni ukuthi ukuyenza le nto engishayayo, ngizokubulala manje. Sengizokubulala-ke manje mina mathupha-ke manje. Hamba ekhaya uyosho ukuthi wena owangishisa. Lo muntu oboshiwe uboshwe umuntu oronge. Hayi, indoda yagcina kwaze kwayiphoqa ukuthi ifuneka ihambe iye emaphoyiseni. Yavele yaqala yabona ukuthi izobulawa, yavele yaya emaphoyiseni yalubika khona udaba. Bafike bayithatha intombi bayibopha, base belibika udaba ekhaya ukuthi cha, sesimtholile umuntu owashisa lo muntu, kwenzeka iphutha, bayikhipha intombazana. So esesikusho-ke bafowethu, asifundeni ukuthi angazi naye wayeyapi nentombazane emathaveni, ngoba phela Nkosi yami kunzima laphaya. Yabo, umuntu ophuzayo nje into eyinkinga nje, umuntu ohamba nesinqandamande sakhe esiphuzayo. Bhasobha baba, bhasobha baba. Hayi, yaphela lapho.